Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi niyamkele kwi-channel ehamba phambili iRadio Ingezi. Lami igama ngumfeza ngilutho ungakhuluma ela sibona amagomede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Ukukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu ezihamba phambili lizoqondisa ubugwegwe iphoyisa elibonakale ngesonto lihamba ngemoto ingenawo umnyango. Kuthiwa-ke le moto ibihamba i-warrant officer wesifazane oshayisana netekisi, kwadingeka ukuba-ke kuphula umnyango wemoto ukuze akhishwe. Umkhuzi wamaphoyisa KZN Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukhala ngokuthi bekumele kubizwe iloli elidonsa izimoto ukuze ihanjiswe endaweni efanele kuyona, kodwa ku-warrant officer wesilisa unqume ukuyishayela yena eyoyibeka estation, okuyinto ebeka impilo yakho nozakwabo engcupheni. Kwividiyo ngane zakwethu nathi ividiyo ebikhombisa indlela kade ehamba ngayo le moto ingenaso isicabha, imoto ekade ihanjwa owesilisa bezama ukusizwa owesifazane esebenza naye laphana, kuthiwa ishayise itekisi kwaze kwadingeka ukuthi beqaqwe isivalo ukuze baphume ebekade bengaphakathi. Nansi ividiyo ngane zakwethu-ke, hlane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo.